Sanibonani makhomanda, sanibonani, ngiyathemba niyaphila ngani zakwethu. Angaze ngajabula kanje ukubona umkhonto wesizwe wenza kahle, ngoba nakulezi ndawo othola ukuthi uyacontesta kuzona, mhlambe lezi by-elections afika benza ubugebengu, isiyathule, kodwa kubuke ukuthi umkhonto wesizwe uyavela. So sesinawo manje cishe amakhansela awu-4 engaphosisi ever since umkhonto wesizwe wenziwa. Amakhansela awu-4 la KwaZulu-Natal sinamakhansela awu-2, sinekhansela eRustenburg, sinekhansela eWestern Cape manje. So mawukuthi mhlawumbe khona indawo engiyikhohliwe ningikhumbuze ngani zakwethu, phela nami ngibuye ngisale lezi zinto ngenxa yokuthi phela niyazi nanje asi-inform ngendlela e-right, sisizana khona la ku-TikTok. Ngani zakwethu, sizwile ngomkhuba owenziwayo njengoba kunama-by-elections. Akubona ukuthi umkhonto wesizwe uyadliwa. Sesizwile ukuthi kulandwa abanye abantu kwezinye iy'ndawo bezovota la kusuke kune-by-election khona. Vele umuntu akahambi phela kunjani nesigxivizo esishoyo ukuthi wena ukuba 10 kodwa uyovota ku-Ward 7 noma uyovota ku-Ward 3. Kodwa come 2026 ngoba kuzoshuba 2026 umuntu yobevote ewadini yakhe, u-Inki yobushawe esithupheni sakhe, angasakwazi ukuvota kwenye iwadi. Yilapho khona bokhala iy'nyembezi, ngoba lento abayenzayo kunokuthi balungise iy'nkinga bayifaka ekhulu unxinzelelo, ngoba bazobuzwa phela ukuthi nayi wine kanjani le wadi 5 months ago njengoba isiphethe i-MK manje. Kodwa-ke ama-MK amahle asilweleni ukuthi sithole kakhulu omasipala nje, sibona bona futhi bashaye kakhulu omasipala abaphethwe yithini, ngoba lokho kuyokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sidilive kahle emphakathini, ngoba if umasipala uphethwe elinye iqembu sizoba nenkinga. Kodwa makhomanda, siyawubonga umsebenzi omuhle, ngiyanithanda kakhulu makhomanda nonke, nenza umsebenzi omuhle kakhulu lezi ndawo lezi esasinikeza amakhansela, siyabonga kakhulu. Bafethu niwenze umsebenzi, uma ngabe unikezwe ithuba biza abantu emphakathini ubachazele, yazi akube ukuthi umphakathi uyazi ukuthi izinto uhambisile, yabo.